Mama, ngicela singene embhedeni. Unama-condom? Condom awubala lona. Awu kancane-ke. Awani. Awukuvikela ingculaza kanti awana. Uhlala nama-condom la endlini? Kahle kahle phela kusho ukuthi awungithembi wena. Hawu. Uhlala nama-condom la endlini? Cha mama akukho njalo. Yazi actually ngiyadlala. Ethi yabo bengisaphenduka bengizobuya ngithi ngiyadlala anginawo ama-condom. Hawu. Kuyafana-ke futhi ngesenze lutho ungenayo i-condom. Ubale kanti ufunani? Ufuna umoya wami? Mangithi nginawo uyawuthi angikuthembi. Udlala wena phela. Hayi kulungile mama, ngicela uhlale la ungilinde ngiyabuya ngizokwenza iplan. Thuksin thuksin zohlala ngenza iplan. Hey mzali. Oh kodwa yini mzala wangizongivusa ekuseni ngaphalaza ukuphalaza. Yini manje? Yazi kodwa Ufunani? uhlezi ungekho emudini. Ngicela ungisize la. Wangizama ngamakhondomu angu-2. Amakhondomu. Amakhondomu zowenzani? Uyinsizwa enjena wena usasebenzisa leyo nto leyo. Thina siwuzulu asiyisebenzisi leyo nto leyo. Musa ube indoda eweak wena. Uyindoda engaka ungasabela le nto leyo. Ngoba kumele ushone khona ufeziye khona. Weak. Iyabulala nje mzala. Ayi ayisibulali thina singamaZulu. Siyinsizwa thina siqinile. Hayi wena ngeke kulunge wena. Futhi ushaka wena wezokubulala ekuseni indaba yakho. Ayikho lento yakho. Hawu, hey baba hamba ungena ulisheqe ufe mawufa. Hawu, uyinsizwa uyibutho. Hayi bafo Shona khona ngeke. Kodwa mangifa mzala ngiyoblame wena. Eh ngeke ufe. Awu lento kuthiwa yijazi lomkhulu, umkhonyana wena. Awuyena umkhonyana. Hamba mzala ngiyakwethemba. Awu Zulu. Later that day. Hayi woza ke ncam. Hawu. Hey, hey Mbali, ninjani? Siyaphila unjani? Siyaphila hey, long time. Hawu we mzala. Niyazana ningani nemama uMbali? Ha, umngani wami omdala lona. Hawu wey wena wazi. Hawu. Hayi nihambe kahle. Wemzali mawubuya lapho uze la kunento emese ikhuluma. All right mzali. Hayi mama, esitobhini uzogibela lapha. Ngiyakuthanda nengicela uphinde ungivakashele. Hey mzali. Eh ufuna ukubonana mthetho wakho? Hawu, usho Ufuna ukuthini? ukubonana. Wenzani ulethe isifo ekhaya? Hawu mzali usho ukuthini? Usho ukuthi mzali awazi nokuthi before ulanda umuntu noma wenza into kumele wenze i-research mzala enzulu ejulile ushone phansi. Wena ungalanda uMbali uyamazi uMbali? Hayi mzala, awukwazi phela ukusho njalo mzala ngoba ngikhulume nawe kahle. Mzala ngicela amakhondomu wathi mzala wena angingene nginjalo. Awushongo ukuthi uMbali wena lona. Umbali eyi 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 mzala hayi hayi. Yabo nje mfowethu kumele uvuke kusasa ekuseni uyobamba ulayini laphana ngoba hayi ayike kusho imbiza le ngeke kusize. Mzala kusho uma ngingaphuthuma ngiyogeza sekulate. Hey, ekambali indali le yaqala le isafika isenza abantu izihluzo. Yo. Yo, ewangibulalisa mzala mani ngithi uyangithanda kanti unjani mzala? Yabona kwama kusho amasosha omzimba selahla izikhali akugive aphile. Ekuseni hamba hamba uvuke ushonele eclinic. Uyozama ukuthola uthole eli imishanguzo ngoba hayi konakelela kuwe. Hawu hawu mzala. Hey mzala waze wangibulalisa. Eh, abona ngikutshele no uShaka Zulu bezokutshela yena athi lifake liyafakwa ikhondomu ngibani. Hey mzala uyabhayisa uyezwa. Hey mzala waze wangibulalisa man. Bungasho ngani? Awushongo wena uthe umZulu uyaphoseka afe njengendoda. Eyi. Awuphoseki ngibali. Ah, Uyaprotect, umzala, man. uyagqoka. Hey wena, hey ofuyilanda lo.